Bathandekayo, esekhulumile umfana uKwesta noKO lapha. Sesocela ukuthatha lethuba sithi ukunika uDuncan Skuva athi ukukhuluma ngomfowethu la esombeka lapha emathuneni. Leqhegu laseBergville abathi uPapa Penny licathi rap umdlalo bheka manje ngizolifaka esikoleni buso buyisixwembe nentshebe engathi intambo zebheshu ucathi rap isicathami nomlomo onuka intelezi uphambanelwe imizwa eyithombeni uphosa njengethekeni inkabe njani epakishile esipintsha ngamabhlukwe khona okushaya amanzi lana somiza ukhulume shono mfana namhlanje kuzozila umuntu ngizogweba lesimomondi yaserasta abathi uBig Zulu bheka kuzulazula amanqa sekasifakile kunokuxhaka vele akakwazi nokurepha mayirepha ngathi uyabala wena usiye umrap ubaba nje ophaphayo usinayo uncela igazi labantu without ama-feature kuyabheda ayikho ihit ebholo wena zonke le ngoma uyazithenga nama-views kwi-YouTube usiyazi na uyawathenga ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni uyayikhokhela umonakalo osuqalile papapeni uzokhokhela ulala kanjani kuleyo ndlu wazi bhilonga kuQuest ungazongithesta wenja ngizokudonsa ngentshebe ngizokuthengela iphinifa kwemfazi kumele ufunde ukupheka makahlale ngentombi uMaZulu isimilo simphelele makagqoka iphenti lakho untekenteke uyasoleka uhlanyiswa ikhaveli isicathulo seyimpatha nabaqhaka noma ehamba uyadunusa ngathi uthengisa ngenduna ngakaqedi ngaye but ningabe niqala nibiza ihearse usibiza ngenkabi kodwa ukwazi nokubulala neverse usiZulu ugqoka iskinny jean makanikwe iphesi uBig Nduna into engagezi uyibuka ngathi inuka impepha ingoma zakho sidlala sibhemile ngoba sifuna ukuhleka ingoma zakho azilaleleki sithanda amakhorasi kuphela ngapha nevoice iyacika ngathi uhlafuna buchitha amanzi kwami ikhanda lakho ngizolenza isikorop irap iyakuhlula waye ungazami imbebe zenkolo ntanga bakho bakomayimayi babhizi badla inhloko wena ubhizi ufosa irap la fokola unakhona ikhanda lakho likhuluma hala ligcwele ibrandwood nomoya ngithi ngishayele isipikili kanti ngishayelela umkhonto lesikopho esigcwele ukhonkolo ngizosiphula amabokoboko ukhehla sikhora unomona plus ugimbela kwesakhe wathatha imali yetournament wayoyidla nomndeni wakhe kumnandi ukudla amandla abantu ucwebezela neyihlathi kodwa efrijini leDubai akukho ngisho neqanda man lana singene ngethalente nkabi thina nothi umuthi thina ingoma sayibhalela nkaba siyithathi kumuntu thina ipeni seligqilaza baba sikho ntukuntuku nanguSkuva ekhipha isidumbu rasta qala uthweba umufi wena omrepha bakufili akusho mina kusho abantu ngibhala ivesi eMoria ngasePhoenix kusho abantu wena ungithusi wisibhamu sethoyize esingabulali uzela ngobuso obunezinza ngizokubamba nge-shaving line uzibiza ngenkabi but awusabeki ufana no-pineapple angikuboni ngimufile angikaze vele kancane ngikuthatha njengalento esala kwithishu mangishidaba udla umjuluko kaQuesta leso studio se-rap life ayikho into oziqalela yona njalo uqhamuka usuthatha zakhe uhlike emthini satshalwa yimi lesihlahla wena uyimpatha nje ethalent lesezinukela amakhwaphu lokhu uzosifuthela isifuba uzosisabisa ngokusishaya asilwe ngamagama irap le qaqeka thalala ngilokisho ufakhe ufakhe ngisikhombisa impatha impatha the reason ngakugabha ifitshi indaba ngirephi nabaqhaka namanje still usabanda nakusasa uzobe usabanda kahle kahle skill sakho zula ngeke sifike la ushaya ngeflow siyazi sonke ngathi ucula i-national anthem ugqokisa okwenyoni sekushoda uyitholela izidleke angikufili ngerap lyrical usidindi nje sikhanyele usabisa ngesifuba esigcwele iy'nwele plus unamabele kanti unamabele futhi enjalo ukunzana engabe ugqoka usayizibani kaBlalo okhelelini ozibiza ngenkabi kule game imina impilo wena Big Zulu uyisidlo kule game imina isilo wena Big Zulu uyibutho ucathi rap rank uzela nama-16 aphukile ngidonsa inkabi ngemiyeko ngisho amabhinca sevumile mgigizeleni lo mrepho lalegqoka ishawakhepha ngibashaya abafazi kodwa lana ngizoqondisa igwegwe zogweba uMaZulu isigwegwe saseBergville esiyithwele ngizinge entshebeni ngelirikhi phela manje anginazwela phela ngizalelwe egeheni esihogweni ngasemgedeni emgidagidweni esikebheni kwistrati sabahedeni lapho esinquma khona inkabi umzimba sulahle emaweni udila nosikhotheni into ebhalela amavesi emhosheni i-competition yama isekho la bathi sesihogweni lana ngizokhulisa inkabi ngoba ngathi ibhorekile wena uyilento emhlophe kwinduku yenkwenkwe engasokiwe ngirepha gigisa iy'ngelosi zaseBabeloni uringa kakhulu uzogqoka umlomo ngedilosi inkabi nation ikhampani yamapitikoti awusiyinkunzi ubudoda bakho mkangetotolozi imina umabhamuza bosobhuza ekasi ngishiya kuphuzwa ngena nkabi wena umufi mina okugubhelele thuna if kumele kufa umuntu akufa umuntu umakhuluva sihlephula indoda ngesihluku umzala ahlale kumantrasi siqede sifike emngcwabeni wayo sikhafulela ithuna sami mina ngikhathalele kuthenja isibhamu zami amagamami bathi amandla seyinolweni kuzomele ngimgundi ikhanda cela sonke sifake inhlabathi sigqibeni ushuni womfazi.